iBhayibheli lethu ngowaseKorinte chapter 1 Corinthians chapter 15 verse 34. Ukube wena bewungenathi thina ngabe ngesizulu bazalwane bese sifunda ngesingisi. Kukhona engikuthole kuleli verse masilifunda ngesingisi okungathi kugcizelela kangcono kunokuba sifunda ngesizulu. Kuyazwakala bazalwane. Ngicela angifundeleke osetholile 1 Corinthians chapter 15 verse 34 kuphela. Siyafunda bazalwane incwadi yaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 34. Isihloko sakhona ukuvuka kwabafileyo. Verse 34. Phaphamani ngokufaneleyo. Ningoni ngokuba abanye kabamazi uNkulunkulu. Ngisho lokho kuba nibe namahloni. Baba siyabonga izwi lakho linamandla liyaphila egameni lika Jesu Kristu. Ngoba inceke yakho ngalo ngegama lika Jesu. Amen. Ayibonga bazalwane. Amen. Kuleli lesingisi engifisa ukukhuluma ngalo. Ngibheke kulona kakhulukazi i-amplified version yeBhayibheli ithi be sober minded. Ayithiwe phaphamani kuphela lapha. Lathiwa be what? Be sober minded. What does that mean? Be sensible. Ngamanye amazwi phaphama ube kuma senses kabani? Bese lithi wake up from your spiritual stupor. Wake up from your spiritual stupor. Istupor isimo esisakulala sakuzela. Angazi usichaza ngesithini. Kodwa lithi phaphama kuleso simo somphefumulo wakho olele. Angithi wonke lamazwi asagcizelela ukuthi phaphamani. Uyawezwa uma wafunda la esingisini ukuthi athi wake up from your spiritual stupor. Ngamanye amazwi umoya wakho usesimeni sokulala. Kodwa wena umntwana kaNkulunkulu inkosi ibusize. Bese lithi as you ought. Wake up from your spiritual stupor as you ought. Ngamanye amazwi vele wena abengafanele ube onomphefumulo olele. You ought to have waken up from your spiritual stupor. Ayibonga inkosi. Wake up from your spiritual stupor as you ought. Ngamanye amazwi awufanelanga nokuthi ngabe uke walala nakancane emphefumulweni wakho. Umphefumulo wakho ubufuneka uhlale ualert ngaso sonke isikhathi, kodwa wena uye wazumeka in your spirit walala. Wake up.
bese lithi and stop sinning. And stop sin. Ngamanye amazwi bazalwane, umzalwane okholwayo kodwa ebesaqhubeka nokona spiritual stupor, umphefumulo wakhe ulele noma umphefumulo wakhe usekuzeleni, akekho alert, akekho kuma senses right umphefumulo wakhe. Ayibongwe. Vele ubengeke one uma ngabe phapheme emphefumulweni, ngoba umphefumulo vele awufuni ukona. For some of you have no knowledge of God. Ngamanye amazwi lo muntu lo othi uyakholwa kodwa umphefumulo wakhe ubulele akamazi uNkulunkulu. You have no knowledge of lo muntu lona othi uyakholwa ebeqhubeka nokona akamazi. Ayibongwe. You have no knowledge of God. You are disgracefully ignorant. Lento eshiwo uPaul kulabazalwane, ungathi mawuyilalele ungathi ugcwele intukuthelo ukuthi how can they bekholwa benoJesu baphinde bone bekholwa. Uthi ba disgracefully ignorant, ungamazi uNkulunkulu kwabo yiloko kwamahloni okuyihlazo obengalindelekile kubona. Ayibonga. Amen. Disgracefully ignorant of him and ignore his truths. Hayi ukuthi uNkulunkulu animazi kuphela, ngisho neqiniso lakhe anilifuni. Ayibonga. Amen. Neqiniso lakhe aninjani? You are ignorant of his truth. I say this to your shame. Ayibonga bazalwane. Amen. Amen. Ngalelizwi ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu njengebandla uNkulunkulu asize wasibeka kulo labo abanalokuthakathaka obushiwo yizwi bazogcina ukuqhubeka ngalokuthakathaka namhlanje, noma bayinqume bona, ngoba lithi lelizwi uma beqhubeka nokona bakhombisa uNkulunkulu abanjani. Ngamanye amazwi bazoyeka bona ukukhuluma ngoNkulunkulu ngoba bakhuluma ngomuntu abangamazi. Awukwazi ukuqhubeka ukhulume ngomuntu onjani, bazoyinquma, bazothi ngeke sifakaze, bazothi ngeke sishumayele sisenje. Ayibongwe. Amen. You are disgracefully ignorant. I say this to your shame. Lokhu kuyihlazo. Lokhu ngikusho ukuthi ube namahloni noqobo lukabani. Ungabi nesibindi sokuthi uzohlabelela la wehle wenyuka kanti uyazazi. Ayibongwe. Wenze wonke sijabule sikhali inyembezi kube inqaba kanti wena uyazazi. Amen. Khona la ohamba khona owaziyo kahle awufanele ukuhamba khona, kodwa uyahamba uphinde futhi uzoba kanye nathi la nala ufuna ukuhamba futhi nala. Wena nje ufuna umeso sikanqa zonke ubukhali lapha la ukhona eyintweni zobumnyama, eyintweni ezimbi, uphinde futhi ube igagu masula. Wake up from your spiritual stupor.
Ayibonge bazalwane. Bazalwane, angazi sisosho kangaki ukuthi asihlanganele ukuzodlala, sihlanganele ukuzokholwa. Bazalwane, asifanele ongena kuma statistics abazalwane okuyekhulunywe ngawo kuthiwe bathi bayakholwa kodwa hey awubheke babheke phela nangu uyambona ukhonza lapha ya. Inkosi ngibusise. Amen. Wake up from your spiritual stupor. Don't continue nokulala usendlini kaNkulunkulu in your spirit. Your spirit isona ifanele ngabe siba more alert even than your flesh. Angazwakala yini? Umphefumulo wakho ufanele ukuba more alert udlule inyama kabani? Ngamanye amazwi izinto zikamoya kufanele usheshe ukwazi ukuyicatcha. Ma spiritually alert usheshe ucatch up ezintweni zikamoya. Kisho kushunyayelwa kuthi ngakachazwa kabanzi umoya ingcwele umuntu uthi thasi kuwena usheshe ubona uNkulunkulu uthini la. Futhi if you are spiritually alert awubi nayo inkinga ezintweni uNkulunkulu afike exwayisa ngazo usheshe ubone uthi mina loxwayiswa la. Ayibongwe. Awubi nayo inkani uthi nangu mina la. Nkosi nangu mina la. Siza uqobo lwami inkosi ngibusise. Amen. Ake sivule ku chapter 19 ngoka John from verse 1. uJesu fanelwe ubukhosi yena ngoba wasifela thina Jesu fanele John chapter 19 from verse 1. Omunye avule kuMateyu 27 asho into ecishifane kodwa kuMateyu ungathi lento eshiwo ngokaJohane ungathi yagcizeleleka kakhudlwana. Inkosi ibusise. Ku 27 sofunda uverse 27 kuya kuverse 32. La kuMateyu kuJohane 19 soqala ku1 bese siyama ku verse 8 mhlambe noma ku verse 7. Siyafunda bazalwane. Amen. Ngiyabonga. John 19 verse 1. Ihloko uJesu ulahlwa icala. uPilatu wasemthatha uJesu wamshaya. Amabutho aluka umqhele wameva awufaka ekhanda lakhe. Amembathisa ingubo ebubende. Aya kuye athi, bayede Nkosi, bayede Nkosi yamaJuda. Amukula. uPilatu wabuye waphuma wathi kubo, bhekani ngimkhiphela kini ukuze nazi ukuba angifumani icala kuye.
wasephuma uJesu ethwele umqhele wameva nengubo ebubende. Wathi kubo uPilato, bhekani lo muntu. Bathi bembona abapristi abakhulu nezikhonzi bamemeza bathi mbethele esiphambanweni. uPilato wathi kubo, mthatheni nina nimbethele esiphambanweni. Ake ngifunde lapha ya ku 27 Matthew from verse 27 kuya 32. Khona amabutho ombusi ayesemthatha uJesu amngenisa enqabeni, aqoqela kuye ibutho lonke, amhlubula, amembathisa ingubo ebomvu, aluka umqhele wameva, awufaka ekhanda lakhe, nomhlanga esandleni sakhe sokunene, aguqa ngamadolo phambi kwakhe, ambhinqa athi, bayede Nkosi yabaJuda. Amkhafulela ngamathe, athatha umhlanga, amshaya ekhanda lakhe, esembhinqile amhlubula ingubo, amembathisa izingubo zakhe, amuka naye ukuyombethela esiphambanweni. Ayibonge Nkosi. Kafushane bazalwane, ngifisa njengebandla sisenkonzweni yePhasika ke singene kwimizwa uJesu angena kuyona. Kuyazwakala bazalwane, ngifisa ubuhlungu uJesu abuzwa, sibu imagine if possible and even feel it. Uma ubuhlungu uJesu abuzwa, singabona sibuzwe nathi, singathi masikholwa sikholelwe into esiyaziyo. Ngezwakala bazalwane, umuntu ohamba ekholwa uJesu enemizwa uJesu abanayo mhla eshaywa eze elenge esiphambanweni, akadlali mesekholwa. Ayibongwe. Ukholwa ngempela ngoba unolwazi lokuthi ukuze yena abesethubeni lokuthi angaba umntwana kaNkulunkulu khona wahlushwa. Akadlali ngokholwa, akacompromise ngakho, akanazi izimo la evumelana khona neziphambanayo nevangeli akholelwa yilona. Ayibongwe. Ulmela alimele noma ngabe sebethini, athi mina ngithi uJesu uyinkosi, ngenxa yakhe angikwenzi lokhu. Aphike ngisho emndenini, umndeni uthi akwenziwe kanje, athi mina ngenxa kaJesu engimkholwayo angikwenzi. Akathengisi ngeqiniso. Ayibonge Inkosi. Uverse 1 ku chapter 19 uthi uPilato uJesu bamthatha bamshaya. Kade ngithazela abazalwane uthi igama elithi ukushaya lisebenza ekushayiweni okunhlobo nhlobo. Uma ngabe ngikushaya ngempama ngiyakushaya, uma ngishaya ngenqindi ngenze njani? Funda lapho. Uma ngithatha umshiza ngikuphumpa ngomshini ngiyakushaya still, kodwa izinto ezintathu ezihlukene. Ubuhlungu bolokushaya engikubalayo akufani. Ngicela unginyazelene mayiselele. Ayibonge bazalwane. Amen. Ubuhlungu uJesu makuthiwa washaywa abuzwa, ubuhlungu engangeke ngikwazi ukubumela.
ngangiyofa ngisashaywa. Ayibonge bazalwane. Bengichazela abazalwane ukuthi isiswebhu uJesu ashawa ngaso kwangekona isiswebhu nje. Kwakuyisiswebhu esinemiqwi emaphetheni bayichaza lento la ephasike. Emakhosheni alemiqwi kunamathamba acijile. Ukuthi mayeshaywa lamathamba afika ngene enyameni. Athi mesidonswa lesiswebhu siqephuke nenyama negazi. Kwangekona ukushaywa okunormal. Uma ngabe amabutho akha umqhele wameva mabethi wawubeka abawubeka ngekhanda bawuhlohla. Ayibonga bazalwane. La meva lawa ahlohlwe ekhaya waphinde wopha. Ayibonga bazalwane. Baqeda lapho bambathisa ingubo kubele. Lithi iBhayibheli leli kuMateyu bamnika umhlanga. Bembhuqa angithi umuntu oyinkosi khona induku akayiphatha. Bamnika umhlanga. Bambhuqa mase bemnika lo mhlanga base bemkhothamela bethi bayede inkosi yamaJuda. Bembhuqa. Ayibonga. Ayibonga. Usubhuqwe kangaki wena? Wakhetha ukuthi usuzeke ukukhola ngoba ubhuqiwe. Ayibonge bazalwane. Ngifuna ukusho ukuthi akukho uJesu odlula khona angadlulanga khona. Ngamanye amazwi akukho okuthina mawuthwala enhlizweni yakho noma emzweni yakho ngakho ubusuthi uye ukukholwa. Ngoba uJesu wathwala ongaphezulu kokwakho. Ayibonga bazalwane. uJesu wathwala ongaphezulu kokabani. Ngamanye amazwi besifanele ukuthi singasho ukuthi ngenxa kaJesu siyakhetha ukufa nokufa ngoba vele sesinesithembiso sokuthi masifa sizombona. Bese sifanele ukukhuluma njengoPaula sithi kuthina ukufa kuyinzuzo. Befanele sikhulume njengoPaula sithi akusathina ophila kithi kodwa sewuKristu ophila kuphi bazalwane. Ayibonga bazalwane. Amen. Hey ngiyafisa ukuthi kuleli phasika sonke njengebandla kube ngathi sithatha ipage elisha siqala kabusha sithi mawuqala unyaka wabaKristu after iphasika sizohamba igiya ebesihamba ngalo solikhuphula. Ayibongwe. Obese imoto yakhe isiphelelwa amandla isiyoma athi ngiyapick up manje. Obevele ehamba athi ngizogijima kakhulu nakuqala. Sisigcineni bazalwane. Ayibonge. Sikuphi bazalwane? Hayi sisekuphetheni manje. Ungabusadlala. Ungabusadlala okwangempela. Last year kwathi uJesu uyabuya ngomhla ka-20 kwakuSeptember bani basakhumbula idate. Kwakubani? 24. Kwakubani? KuSeptember 23, 24. Wathi uJesu wenze njani bazalwane? Ngasethi mina lo Jesu onikeza idate angimkhethi. Ayibonga bazalwane. Lo Jesu onikeza unyaka nenyanga nosuku anginjani lo Jesu ngoba ngikhetha lo sezwini lenkosi othe usuku alwaziwa mina. Wathi uJesu ngisho uqobo lwakhe usuka kanjani neingelosi azinjani kodwa naziwa ubaba osezulwini. Le date esiqhamuka ayiyena lo Jesu engumlindile. Ayibonga. Mina bazalwane uJesu ngimlindile. UJesu ongafika njengoba sihlezi namanje. uJesu ngimlindile. uJesu esingase singaqedi iphasika engafikanga.
ngoba angafika noma yinini. Asilinde uJesu oshiwo yizwi elithi iBhayibheli usuku lakhe alunjani. Uma silinde lo Jesu siyohlala sihlanza njalo, siprepare njalo, sigada ukuthi angafiki singalunganga. Ayibongwe, ayikho into ezohlala, ayikho into ozoyipostpone uthi ngizobuye ngiyilungise. Ayikho into ozohlala nayo emphefumulweni wakho uyibona ukuthi yayivala indlela yakho. Ulokhu uthi hayi ngizobuye ngiyilungise. Inkosi nibusise. Awulaphaya. Olaphaya. Olaphaya. Oh, Masiya. Sofia laphaya. Laphaya. Olaphaya. Laphaya. Umoya ngcwele into engithe ngiyikhohliwe sengiyikhumbulile.